Sathanda ukubingelela abalandeli be-channel Sichazana ngokuphupha igama lami nguHlengiwe Sibongo Kambotho-ke. Namhlanje bafethu nginesifiso nje sokuthi-ke ngike ngichaze lapha uthola ukuthi khona umuntu uphupha umuhlwa ngezigaba-ke ezihlukene-ke iy'ngane zakwethu. Ngabe uphupha umuhlwa njengesiduli ungaphezulu komhlabathi noma uphupha umuhlwa ungaphansi kwesiduli ngaphansi komhlabathi. Kuhlukene, ngabe uphupha ungaphansi noma ngabe uphupha ungaphezulu. Uma uphupha ungaphezulu usuke ukhonjiswa ukuthi abantu abangasekho badinga indlu ekhaya lakho. Ngizokuchaza-ke ukuthi ngani. Uma ungaphansi bayakutshela ukuthi abantu bakini sebezofuna noma sekunenkulumo ezolethwa abantu bakini ukuletha inkulumo esho ukuthi kunendlu edingakalayo, ngabe eyokhokho wekhaya noma ngabe eyalo osuke ezoyifuna ngaleso sikhathi-ke ngane zakwethu. Uma uphupha umuhlwa oyingqumba, khomba ukuthi abantu abadala bakini bacela ubakhele indlu. Engabe yindlu enjani le bakhuluma ngayo? Ngaba yindlu ka-round, kungaba yindlu ewuguqa. Kushiwo ngani kuthiwa uma uphupha umuhlwa uyindlu yabantu abadala? Khumbula-ke ngane yakwethu, intuthwane le engaphansi komhlabathi etholakala emhlabathini ngokuzakhela amabonda ayo ngaphansi, kube khona izigejana zezinhlabathi zezindlu noma zamakamela, kusho kanjalo, zamakamela abasuke bewakhombisa ukuhlala lapho ngaphansi. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi abaleleyo bakini ngemimndeni yonke ehlanganisa abantu bakini ngokulala kwabo, ngokuhlukana kwabo, basuke bedinga indlu ekwazi ukuthi bamemeze bonke lapha abasuke bekhona, ngokubalekelela wena ukuthi wakhe indlu ebizwa ngokuthi yindlu, ngabe iwuguqa noma ngabe yindlu ewurawundi, lapho uthola ukukhuluma khona wena nobani nemindeni yakini eseyadlula emhlabeni. Angazi noma ngisho kahle yini le ndaba. Umuhlwa usuke ukhombisa uphawu lokuthi kwabalele, uma kwabaleleyo bakini baletha umyalezo ukuthi bacela indlu. Intuthwane lesuke isebenzisa udaka, edla udaka, iphinde idle nani notshani, ezisebenzisa utshani, ekwazi ukwakha ngodaka, iziphinde futhi yakhe ngani ngawo umhlabathi. Ungaphansi kwakhona batshengisa ukuthi la kulele khona abathize bakini abanayo indlu, abanayo indawo. Baletha uphawu lokuthi siyacela nisakhele, nibe zisebenzi zokusebenzela thina ukuthi nisakhele indawo njengabadlulileyo. Umyalezo uqhamuka phansi kwabanjani? Kwabangasekho, basuke beletha uphawu kanjalo uma uliphupha lelo phupho. Uma ngabe kuthiwa uyawubona umuhlwa egcekeni futhi kwakhona la bayakutshengisa abantu abangasekho futhi ukuthi angikhulumi la usungena khona endlini, ngikhuluma ngala uzobona isiduli egcekeni lakwenu. Bayakutshengisa lapho ukuthi kucelakala-ke manje indlu futhi, kodwa lento uma ingasenzeki sekuhambisana nani nokuthukuthela, nolaka, nokucupheka, nanokuthi uyabona, ngoba niyatshela ukuthi kufunakala indlu efaka okhokho bezibeni abakwazi ukuthi bakhulumise bonke abantu bezibongo zakini ngokuhlukana kwezigaba zokuzalwa nezigaba zabo njalo njalo. Yindlu lena esuke izokwazi ukuthi nivumeleke ukukhuluma nabantu bakini abadlulayo. Iyona ndlu lena abasuke beyidinga ukuthi kahle kahle nina lapha ekhaya uma nifuna ukukhuluma nathi nidingakala nibe sendlini engezoba namsindo, nendlu ezoba ngabe utshani noma ngabe yindlu yakhiwe ngobonda oluthize nje. Shuthi bayakufanisa abanye ukuthi isuke iwuguqa leyo yindlu leyo, abanye bayakoda ngokusempeleni kahle hle isuke ifanele ibe uguqa. Usungawenza-ke no-round, nakhona bayawamukela u-round unjalo. Uma ukuthi wena uzophatha ngale ndlela lena abafuna ngayo, ngokuhloniphekileyo-ke ngane zakwethu. Ngale ndlela engisho ngayo, abanye bayangibuza ukuthi uma ngabe kuthiwa-ke usuyabona umuhlwa ungena endlini, kusho ukuthini-ke lokho? Ngane yakwethu, lelo phupho lisuke lithi ngoba wena ufuni ukwenza indlu yabantu bakini abawukhokho bezi bakho, ubanikeze indlu, okwakho kuzodiliswa-ke manje. Le ndlu ohlala kuyona ngoba ayihlali abantu abangasekho, akuyibona okhulumisa kubona, ucela izinto kubona, kube nezinto ezibikaza kulelo khaya
kube nezingxoxo ozikhuluma nabo ngakulelo khaya, kodwa uzibheke wena ukuthi kube oyakho indlu ezohlalisa wena nezingane zakho ngokuthanda kwakho. Basuke sebeletha-ke usizi lokudicila nokudicelela yonke into, bakutshengisa ukuthi onakho kuzophelela phansi. Uzobona nje mhlampe kungabe kubola ama-wardrobe, udla ama-wardrobe, ngabe kubola izinto nje ey'sendlini, ngabe kufa izinto endlini. Basuke sebekukhombisa ukuthi nokwakho kuzocekeleka phansi ngoba wena unjani, awufuni ukwakha indlu enjani, eyabantu abadala. Bangasekho abantu abadala, bahlala endlini lapho othola ukuthi khona la nilungisela khona izinto zenu, lapha mhlawumbe nigezela khona, lapha nigqokela khona izinto ezikanjalo-ke iy'ngane zakwethu. Uma kanjalo bese bekutshengisa okuyinhlanhla kona lokho ukuthi cha, uyaziswa wena ukuthi kufunakala indlu ngoba le ndlu lena ohlala kuyona abantu abangasekho abakwazi ukungena phakathi benze lokhu, noma wena ukhuluma ungaphindi uthi uyafika ugezela kuyona, ukhumulela kuyona, uphinda futhi khona ushisa impepho kuyona. Cha, kusuke kuyinto enjengaleyo ngoba ike ibe nolaka oluthize ngane zakwethu, noma leyo nto iletha inkulumo engamukeleki kahle hle kubona. Uma ngabe-ke ngilinganise nje nakhu lana, ikamelo lakho lana, ubuye ugezele khona, ubuye ube umuntu ozobanqunela khona, kuningi okwenzela khona, qiqi lapho wena usuzophinda ushisa impepho. Leyo nto yonke yalelo thunzi noma zonke lezo zithombe ozenza kuleyo ndlu isuke ikhombisa ukungahlambuluki kubona, okwenza ukuthi noma uzokhuluma inkulumo bangasondeli ngoba phela iyigumbi lakhona lakho eligade wena. Ngaleyo ndlela uma sebeletha umyalezo ukuthi cha, siwumuhlwa singena endlini, basuke bekhomba uphawu lokuthi-ke manje kuzodicileka phansi konke okwakho okwenzayo ngoba nawe unjani, awunakanga abantu abasuke beze ngomyalezo wokuzocela ukuvuselwa ikhaya. Ukunezezelela kule nkulumo yokuthi mawubona umuhlwa noma isiduli, kusuke kuyindlu ngane zakwethu leyo yabantu abadala abasuke beyicela kunina. Ukuze kube kanjalo, kuze kuvuke phela leli khaya abasuke belifuna. Ngobani? Kuyenzeka iy'ngane zakwethu uthole ukuthi nizaliwe nabakhona emhlabeni noma kwaphinde kwabakhona omkhulu bakho, okwenzeka ukuthi mhlampe elinye ikhaya labogogo noma indlu kagogo noma indlu kamkhulu ihambe yahamba yabe isiyachitheka noma yabe ingasanakwa umuntu, yabe isiyaphela. Uma kanjalo bake bese bethumela ukuthi ubani ozovusela leyo ndlu. Usuzibona-ke uphupha lomuhlwa-ke wena. Ngaleyo ndlela sunikezwe umsebenzi wokuthi yakha le ndlu. Akugcini-ke lapho ngane yakwethu, kube sekulethwa futhi umyalezo ukuthi usungamthatha noma usungabathatha ubabuyise phela, ubakhombise, ubafake kule ndlu khona nje icelwe yibona. Uma kanjalo ningawazibi la maphupha kanje ngane zakwethu, niwalandelele ngoba kwesinye isikhathi ikona okwenza ukuthi izinto osuke ukhala ngazo zibe seziyalunga ngale ndlela osuke ufisa ngayo. Uma mhlampe unombuzo bakwethu ofisa ungathi ungangibuza wona, ubowubhala ngokuthi uma ngithola isikhathi ngibe sengiyaphendula ngoba nami nginokubhizanyana okuncane nje engikwenzayo, khona okuyisifundwanyana noma kungayiyona into etheni kakhulu, kodwa engibhizi ngakho ngokwezincwadi-ke bafowethu. Ngaleyo ndlela nabangifonela ngiye ngithathe nje nabantu abawu-6 ngosuku ngoba kunalesi sifundwanyana engisikulungisa noma ngithi engiphezu kwaso njengamanje. Kwanamhlanje nisale kahle, sobe siqhubeke ngokunye ngokuzayo.